Dimlang namaselo chandi mantukana Sylvester International bonani bantu bakwaZulu Natal kwazi komnandi namhlanje silushaya mnandi uhlelo sise Hope Well indawo ke le enokuthula ine peace iphansi uyehla uzufike phansi ekugcineni komhlaba shuthi ingaphansi komhlaba mawuyibhekisisa nje kahle kuphilwa kamnandi la ipeaceful abantu bakhona bakupha amagwava mawuhamba ungimisile umfowethu lapha yami wangipha amagwava but ke kule insuku siyaqikelelaka eMasiphana yabo ngoba uyawasha wenza konke ngoba siyabona ngathi kona iviki vele leli esuke siyiphusha kakhulu into ye food poisoning kodwa ke siyabona ezikole eziningi zilokhu ithelelekile ezibhedlela nasema clinic ethu ingakho ke namhlanje sibizene ngcepheshi ezosikhulumisa ngabanzi ngalo lolu daba ukuthi kwenzakalani kodwa ke okwamanje sibungaza usuku olukhulu le eMpumalanga bonke ongqongqoshe bakhona ke namhlanje khona lapha ya nakuyilawo president benongqongqoshe womnyango zempilo kazwelonke bezothula uhlelo ekade sasilokhu simemezela lizofika lukalena sathi ke thina la kwaZulu Natal silibiza ngolena ngoba sasenze ukuthi abantu bekwazi ukuthi kunegama la connected lena Cape lifuna ulishushesha ngoba walisho wanqamuka pha nendawo zogcina ukuthi kuyakhamba vele bese usho into engasiyona kodwa ke la kwaZulu Natal sathi masimemezela sasho ukuthi ke ulena uyeza umjovo ukuthi nje inhlikanye bese kuphela izinyanga ezisithupha ulokhu uhlele egazini ukuvikela ukuthi ungadluliseleki ngesifo sengculazi kodwa ke ngale ukuthi ke umuntu ande kakhulu ngoba siphethe uchwepheshe waso lesi sifo lethi ngiyangazi ke makuqashwa mhlambe ngingangibona eqani ukuthiwa makuzoqashwa umuntu kufike kubheka ukuthi ke imphethe leyo nto bese ke eqashwa ngokuthi imphethe kodwa uzositshela ukuthi kwaqashwa kanjani ukuqasha lapho cha ngalo sichitha isikhathi awusibingele isitshela ukuthi ubani okabani wenzani la eminyangweni wezempilo sanibonani lo uZanele Ntombela ngingu HIV coordinator kokuhlela izimoza HIV prevention eMgungundlovu district Kungundlovu district ngiyazi ukuthi ke inkulu indaba namhlanje njengoba bephumile ongqongqoshe bele endaweni yaseSekunda eMpumalanga province nakuyilawo ongqongqoshe omkhulu nopresident besitshela noma belikhipha ke namhlanje belilontsha ukusemthethweni cha selikhona lomjovo la mhlawumbe ongakuthatha usibeke nje uyini lo lena noma ulena Capevelo umjovo ilena Capevelo umjovo ovikela isandulela ngculazi kafushane nje uPrep okusho ukuthi uPrep ke manje usufika nangomjovo so ilona ke lo sivikela nje isandulela ngculaza nengculaza uPrep nje wawusebenza kanjani abaningi sebeze bawukhohlwa basebewusebenzise kakhulu wawusebenza kanjani and uzoba kuphi umehluko nalo lena lo ofika manje umjovo uPrep wona ubukade ufika ungamaphilisi ebesiwathatha insuku zonke bese uwadle mawuqala nje namhlanje bekufanele uwathathe for 7 days only after 7 days ukubuzothi hayi sengivikelekile absolutely kodwa njengamanje ulena Capevelo umjovo okay owuthola namhlanje bese uthatha amaphilisi amabili namhlanje yebo uphinde nakusasa uthatha amaphilisi amabili bese kuba kuphelileke mana ke sasa ke uzobusu right ke uyoza uphinde uthathe after 6 months mani ngiyayithanda le phatho icacisa ngoba mina phela bengitshela ukuthi nje umjovo ukuthi inhlinje bese kusuka amaphepha hayi cha uthi ke manje kuba khona namaphilisi ananya amabili enisinika wona sho ukuthi mawushaya nje bese ke ushaya lamaphilisi ngosuku lokuqala nosuku lwesibili imaphi wona vele lawo besiwaphuza noma uhlobo oluhlukile lelo lamaphilisi uhlobo olunyeke olihambisana kanye nayo le ulena Capevelo umjovo yebo ufika nje kuyiphekhi kuumjovo namaphilisi bese siyakuthemba ukuthi uzohamba uye ekhaya ufike uwaphuzeke mhlawumbe ke ngiwaphuza after isikhathi esingana nengijovile makukhona imicikilishe lapho ayikho imicikilishe emkhulu kodwa ke siyesithanda ukuthi mhlambe mawuqaphela ake sithi nje ubujove ngo12 emini namhlanje ngakusasa ngo12 emini uphinde uphuza amaphilisi akho uma kwenzeka ukhohlwa uwaphuza ngalesikhathi okhumbule ngazi absolutely mangikhumbula after 7 days Onke ngekhohlwayo la yabona nje khona sekhohlwe nokuthi health chat le usayowaphuza futhi waphuza kodwa ke sigcizelela ukuthi ufanele uwaphuze at least within 24 hours ngoba phela uPrep
usebenza ukuvikela ngoba usebenzise kahle ngendlela yakho so ke ungazuza ukuthi mhlamba usebenzi kahle kanti wena ongalalelanga imiyalo enikeziwe. Absolutely. No, ngiyajabula ke makuthi ke ususibekile lapho. Bukhona nobungozi mawuthi lamaphilisi ngicine ngikhohliwe ukwaphuza noma ngingawaphuzanga. Abukho ubungozi obukhulu kangako okokuthi nje wena usuthi lo 98% okuvikeleka usesizaba nokudoubta manje ukuthi kwenzeka kanjani ngoba awenzanga ngendlela correct yeah. Absolutely. Hayi ke ngiyazi ukuthi ke njengoba ke ilontshwa lapha ya la KwaZulu-Natal ke sizoqala nini ukuthola lo mjovo nanokuthi ke iziphi indawo enihlonzile ukuthi ke uzotholakala kuzo. La KwaZulu-Natal usufikile. Ha clinic ema facility amaningi nje emtholampilo yethu lehlonziwe. Kukhona ehlonziwe hayi yonke siwathola sonke so la uqala uthola ukuthi le clinic ngabe inawo yini before ungena usizakale khona. So nje la KwaZulu-Natal sinikezwe imtholampilo engu 74 izikhungo ezingu 74. Sengifuna ukudlula ngubheke la uthi awusalanga ngephutha ngivele ngiucaphuna. Cha uzokwazi ukuthola mawuye Richmond Clinic. Richmond Clinic ndoba silapha nje. Ndoba silapha nje Richmond Clinic uzothola. Kodwa ayiphela namhlanje. How? Cha phela kongithi siyawulontsha namhlanje. Asikaqali ukuthola. Sizolindela ungqongqoshe wethu. Athi pe KwaZulu-Natal njengoba sesinayo yonke into. Kodwa unisifikile iyaviva. Ifikile nje wonke amanesi alungile odokotela abakulungele ukuthi nje angikwazi ukuba uqala ke nje ukuthola Nkosi yami. Mangihlasamemezela nje sathi asiqale ngoba besilinde usuku olukhulu lwanamhlanje ukuthi ungqongqoshe wezwe asithulele lo. Manje ungihlebeleke. Nginayo mina ingculazi. Kodwa maseke ngoba sengiwadla kahle amaphilisi ayisaveli. Ngiyakwazi ube sengishaya lo mjovo lo ofusufikile. Cha. Sinikeza umuntu ongakaze nje ohloliwe wasetshela ukuthi igciwani awunalo awukazi ube nalo yilowo muntu kuwena okade wawulishaya umuhle kakhulu siyakuthanda phela ngoba wena wenza u equals u so umuhle kakhulu ke wena unesivikelo sakho ke samaphilisi lesi osidlayo ukwenzela ukuvikela ukudluliselwa kwabanye abantu. Lo mjovo usebenza kanjani mawungakusithatha usibeke nje? Lo mjovo usebenza lapha egazini uvimbela ukuthi uma ngenzeka ukuthi uke wahlangana igciwane lengculazi ulivimbela ukuthi lingabe lisaqhubeka. Okay. Usebenza kuphela ke uma ngabe for 6 months uzojova namhlanje uhlala egazini lakho for 6 months bese uphinda futhi after 6 months. Then ke usudinga abantu nje abadinga ukuvikeleka isikhathi eside. Absolutely. Ukhona nika iminyaka mhlambe ekuthiwa hayi kule minyaka awukwazi ukushaya mhlambe ngiyacabanga ukuthi mawungaphansi ka18 uyagulisa lo mjovo. Uyayikhetha neminyaka noma awukhethi. Ngiyangibona phela nezingane ezincane ezino 10 kuthiwa ikhulelo kusho ukuthi seyingenile kule mshikashika. Manje ke iyayikhetha neminyaka ukuthi ke cha iqala ukusebenza kule minyaka noma nje uthela wayeka. Ikakhulukazi ekungcono ku-recommend ukuthi ube ne-15 years kuya phezulu then uyawuthola futhi isisindo sakho kufanele ube ngaphezulu ka-35 kg ube ngo-35 kgs noma ngaphezulu le mangishala ngo-25 nje mina ngiku-20 manje hawu ziyakhala-ka ngutholi. Hayi sake sithi ukuzama kancane ukufaka ukudla ukuthi ukufaka ukudla but saze savelela thina ilenda sizofika kanjani lapha kulena Kepha Vema ukuthi ke kufuna ku35 wonke kodwa ke ayakujwayelekile ukuthi bebe ngaphansi kwa35 zidudulo 90 nje lapha na ke ngaphezulu kufuneka ugcine kubani ke bangishaya ngo300 nje ngiyakwazi ukuthi awukuthola noma ubani ukuthi nje lo 35 okumele ugadeke manje ke usukucacisile ukuthi ke zikhona ikhungo mhlambe ke la eMgungundlovu nje njoba sila eMgungundlovu district iziphi enigazathile ukuthi cha izona ezongena eMgungundlovu sinikezwe izikhungo ezu13. Okay. Nanika unqobe ngaka ukuthi uyaziwa iMaritzburg ukuthi cha mayinikezwe uhlelo. Yebo.
iyalisebenzisa. Niyayisebenza bakithi uyasho Yes, bayisebenza lento kodwa nemkungundlovu kwenze njani emkungundlovu kodwa ngiyabajabulela abantu bakhona ngosami into zakhona nje bahlale belida ngezinto yabona kuyalidwa la emkungundlovu they always lead makuthiwa abantu abenza kahle ukuthatha imshanguzo iMaritzburg abantu abaningi abathola imali iMaritzburg yabo ihlala ilida nje Nkosi yami ngezinto ezinhle manje ngiyakubona nawe uyayincoma la niyayisebenzisa lezi zinto. Hayi siyasebenzisa impela maselishayiwe nje ikhwela nje abantu bakithi kufanele sibavikele siyabagqugquzela bayeza nabo ngomningi babo. Absolutely kodwa ke into enye ayigqugquzela ayigcizelelayo la into ethi ke kuzomela uma ufika kulo clinic uqala uthola ukuthi iyona ehlonziwe ngoba akhona ahlonziwe kusho ukuthi kuzothi makhamba isikhathi agcine sekhona kuwo wonke amalo kodwa ke ake uprep kungenzeka niseni yawuqeda ke manje usuzophela nyawona. Hayi okusho ukuthi usuyakwazi ukuzikhethela ukuthi uthanda amaphilisi noma uthanda umjovo usatholakala konke nje no prep lo amaphilisi ogwinywa zonke izinsuku usakhona. Hayi shuthi ke ngoba uprep wona uhliphike zonke kama clinic ke usengafika ucaphuna yabo nalana nje mawuphuma ungawuthola. Ngiyawuthola mhlambe ke umlayezo wakhe ongafisa nje ukudlulisa njengoba eyilontsha namhlanje ungqongqoshe kazwelonke le beno president nowethu ungqongqoshe ukhona la esisekunda eMpumalanga engathina umlayezo wakho ke uqale kubantu bakho la kwa eMgungundlovu district bese uphinda usabalala ke unyuke nayo iKwaZulu Natal. Umlayezo uthi nanti uhlelo olusha olufikile lokuvikela ukuthi abantu abanegative bahlale bazigcine benegative. Awubakithi uhlelo lolu olusha lena Kepavir injection ethathwa njalo emva kwenyanga eziyisithupha. So lusebenza kahle kakhulu uma ulisebenzisile. Lusebenza kahle kakhulu ke bantu basemgungundlovu uma ulisebenzisa kanye nama condom asekhona ngoba phela ilena Kepavir ivikela ingculazi. Kodwa ke izifo ze STI ayizivikeli. Ukukhulelwa ayikuvikeli. So ke kusahambisana ke kufanele sikusebenzise konke lokho. Kodwa ke futhi uabstinence usahamba phambili. Usahamba phambili nje. Lokhu kuqondise kubantu basemgungundlovu kanye nabantu bakwaZulu Natal wonke. So asizisukumeleni into ezinjena uma siwasebenzise kahle la wonke kulama facilities si-reachile ama target esinikezwe wona siwuKwaZulu Natal. Nangokuzayo sizothi mhlamba ngagcina sekwenyusa kubonakala ukuthi demand ikhona sikubone sekuthiwa nje akube uthela wayeka wonke umuntu wathatha kodwa ke njengamanje kwama phases. So sinalama clinical 13 ngonyaka ozayo kuzobe sekuedwa amanye ama clinic kanjalo kuze siwathole sonke. Kodwa uthenje iKwaZulu Natal yonke u70 74 la eMgungundlovu district awu13 hayi cha banikile nizoyitika niyitike hey niyajabula mhlambe ke ikhona indlela benehlele ngayo la eMgungundlovu abantu bazobona ngayo ukuthi ke ilawa ama clinic noma ilawa nje usuwashilo. Siya ama clinic sewagqugquzela. Naba OPRO wethu bayamemezela ukuthi mapha ama clinic atholakalayo nase ko Facebook ma page ethu siyamemezela ukuthi mapha ama clinic atholakalayo angazi noma ngingawabala yini. Hayi ungawabala phela lawa owazi wonke nje bevele bewezwa abantu angithi uzoshaya wonke u70 awuthi ngilalela ngizoshaya u13 ngithi ngiyalala phela bese ushaya kahle ke ngiphaphama uzoshaya u13 nazo eMsunduzi sino Azalia sinemBala enhle clinic sinempilo enhle uCaluza clinic uPata clinic uMpumuza clinic Songonzima clinic Taylors kanye no Eastbourne CHC eMngeni sinompophomeni kanye no Hawik nazo Pofana sino Brandville CHC eRichmond uRichmond clinic. Usondele futhi uRichmond ngiyawubuka nangamehlo la ngaphesheya la isikhona umuntu angathi ihlwinje khona mayisuka la abamba into ka1 kodwa ubuthe wena konje akaqali manje. Futhi uzothi mayisememezele nje ungqongqoshe namhlanje kusasa ke singabona niqala. Yebo ngenzeka mase nathi sesithola igwa head nje KZN siyaqala sonke. Absolutely.
Sixolise ke ngolimo olubuye lithi ukuhlenakazeleka la nyazi sisemsakazweni abanye balele nezingane kodwa ke siyasicelela ka health ukuthi masikhuluma nisiphi ithuba okunye sikubeke nje ngendlela eqondile ukuze kuzwakale ukuthi sifuna ukuthini singagcini sicashe isinto izigcina icashe iziyosithela cha siyabonga kakhulu ngesikhathi osiphe khona khumbuza umlaleli ekhaya igama lohlelo ekhazela.chat.gov.za silishamnandi namhlanje sendaweni ekuthiwa ise Hopewell ise Hopewell indawo lapha nje uphuma kancane eMaritzburg engathi ubheke eRichmond bese ungena ke emajikeni uthe ushone phansi inhle le ndawo abantu bakhona ba peaceful angahlangana ngisho nanoyedwa olwayo nje kodwa sikule ndawo ke namhlanje dokotela ngoba sizwe ngandlebende ukuthi engathi kunesifo esisuke sagadla la endaweni ngiyabona kodwa ukuthi umphakathi oqoqelene kakhulu kulula ukuthi makukhona isifo esithile sivele sinje qaqa sithole wonke umuntu kodwa kubonakele inqwaba yabantwana isifika emakliniki ethu itheleka ipresenta ngesifo esizokhuluma ngaso ke njengamanje ngiyazi abanye bayibiza ukuthi isichenene kuya ngegodi ke ehlukahlweni banamagama amaningi wena uzosho ke lesingisi ukuthi ubhelihaza ngithi kodwa ke dokotela ngaphambi kwesikale awushethi ubani wakabani wenzani la eminyangweni wezempilo ngibingelele igama lami uNompilo Zulu ngiqashwe as udokotela eRichmond Hospital umphathi wodokotela iClinical Manager absolutely uyabona ke masiphethe uMageba undaba ezitha yona ngiyakuthakazela ke namhlanje udokotela noyithakazelo plus akhulu odokotela benganazi ithakazelo kuthiwa phefumula asikho isithakazelo uyophefumula ke noma ngasamela uphefumule kulokhu phambili awusicacisele ke dadewethu ukuthi ke seyini lesifo esikhuluma ngaso la sizwile kuthiwa abantwana abaningi babonakala nje lokubefika eclinic ngathi nangonyaka odlule sake sagadla khona la endaweni lesifo sesichenene manje akusisi isifo esisithatha kancane kodwa ukuchazela nje umuntu osekhaya umama osekhaya onganalo ulwazi ngalesifo siyini lesifo sesichenene So isichenene phecelezi bilharzia noma schistosomiasis isifo esitholakala emanzini angahlanzekile amanzi angcolile njengemfula amadamu amaxhaphozi la othola khona ukuthi abantu bagcina beyikhulula noma bechama eduze kwalamanzi mase kuba khona ukungcola ongena emanzini kube khona nalesibungu lesi sesichenene esingena emanzini kune life cycle ke ende but basically ingena nakumnenke ihlale kumnenke iphuma isichamselekile ke uyangena ke wena emanzini usuyasithola lesichenene singena kwena singena nasegazini lakho kanti into ezotholakala lapha emanzini ngoba kunalezilwane eseziyandisile emanzini mina ngesikhathi ngingena ke emanzini ngikhule mina lapha ngasekhaya kwakunedamu la engangikhula ngakhona sasithi masingena la kuthiwa nizophathwa isichenene saphuma ngelanga ushisa ibhadi uthi uyachama ushe uzuhayisi hey manje ngisazi kahle isichenene ngisizwa ngendaba ngikhamwe khona kulamanzi yebo manje ke siyezwa ke nala endaweni kuthiwa ke engathi ke ihlasele into esichenene manibheka ke yini likhona nedamu lapha ngabe kwenzakalani iHopewell kuphele affectekile noma ikhona nezinye indawo eaffectekile okwamanje ngokwazi kwethu iHopewell ziningi ingane nje ezitholakele I think izo 52 etholakele ukuthi engathi zinalezi impawu lezi so likhona umfula I think umlazi river okhona la laba hamba beyubhukuda khona mase bedlala ibishi yethu awubakithi umlazi river ila ingane kubonakele ihamba zobhuda khona seyibuya ziningi into ke ebonakala kanjani le impawu zakhona zithini dokotela so impawu le ethusa abantu kakhulu ukuchama igazi yebo so kube buhlungu uma uchama kuphathwe futhi isinye uthola ukuthi sesibhlungu isinya uchama kanzima siyaluma isisu sibhlungu uyaqhubuka emzimbeni ube namaqhuqhuva uqubuke noma ube nehlungu emzimbeni so maningi nje uyashiselwa and mawukuthi futhi awuselaphi ngesikhathi kuya complicate usiyabhebhetheka isifo futhi emzimbeni ugcine
uvuvukalelwa yisibindi, uvuvukalelwa umbende, spleen. Yes. Ungagcina futhi even une cancer omdlavuze wesinye. Kanti ingozi kakhulu lesi. Ingozi kakhulu. Umuntu wayeyisindela nje phela ngoba ukungazi kuthiwa kufana nokungaboni. Ngoba impela lokho okusho kwasenza ke thina konke sachama igazi bese na sabantu besilisa abaye esikhathini yini kwahla kwacima. But ke ngiyazi phela ukuthi yena kwesinye isikhathi dokotela uzothola ukuthi ke abantwana laba besilisa kuyabonakala ngoba kwenzeka esithweni sangasesa ngithi manje nakhona la kubesifazane kubaphatha ngendlela efanayo ni noma kona kuyehluka kubona. No, impawu nje ziyafana nje. Ziyafana nje and akukhethile ukuthi ingane zabafana kuphela o abantu besilisa kuphela. Nathi amantombazane abantu besifazane kungasiphatha. Manje mhlambe sikhona nesizathu ukuthi lesifo sivele sikhethe nje isitho sangasese noma singena ngaso noma senza kanjani ngoba hayi isona impela thina ngathi ungaze usicindezela usipitshize ngendlela okwakusuke kushisa ngayo usipitshize ubuza ukuthi kuyashisa ngangisemncane kodwa ngisakukhumbula kahle ukwakushisa kanjani ngendlela okwakushisa ngayo. No, akusisona isitho sangasese kuphela angithi ngoba dengichazile ukuthi kungena kuwena esikhundbeni mase kuthola indawo emthambeni yegazi uyohamba ke kubhukudeke kuhambe la kuhlala khona kakhulu isesiswini nasesinyeni so hence ugcina uthola le impawu lezi uthola ukuthi ke say involve ke ilokhujana isitho sangasese. Indlela yokusigwema ke kungayiphi dokotela? So indlela yokusigwema ukuthi sizame usixwayise abantu ukuthi ingane ayingahambi ziyobhukuda kule mfula lezi ayingadlali futhi kwamaxhaphozi. Futhi sigweme futhi ukuchama noma ukuyikhulula emanzini angahlanze amanzini emfula ngoba khona abantu abasakha amanzi emfuleni. Mawukuthi lo muntu okha amanzi emfuleni futhi iwakhe ekseni ngoba kutholakala ukuthi igciwane lisuke linganingi kakhulu ekseni so wakhe ekseni kodwa futhi uwabhoyile futhi lawo manzi hayi ukuthi uyakha nje usuyaphuza. Futhi nje amanzi mawuwathole emhlabathini noma uwathole lapha emfuleni athathu uyowabhoyile uzama ukubulala lamagciwane noma imaphi nje akhona futhi. Yazi ukuthi kwenye indawo esasikuyona le eJozini babekhuluma nendaba ukuthi na yize masingavumelekile ukuba advertiser laba kaJik kodwa kwathiwa iyona ndlela futhi enye uyakwazi ukuthatha ngazo isikali esingakanani cap nje icap yakhona ufake yebo. Bakithi ebese uyakwazi ukuthi ke amagciwane lawa athi ukuthunazeka kancane angabi namandla. Ngiyazi ke dokotela ukuthi ke usukhulume kwavele kwahlangana kwacishe kwakonke but indlela yokuyivikela usushila ukuthi asigweme zonke lezi zinto lezi. Mase nginaso ke mina lesifo sesingiphethe ngiyakwazi ukuzidlulisela komunye umuntu mhlambe ngokumthinta noma ngokukhwehlela siyisifo esihamba kanjani ke kumuntu umuntu? No, asithelelelani ngokuthintana. Asithelelelani. Nje masekhaya singaqhubeka sihlale nabo ukuthi kumele sigweme lokhu kuyongena emaxhaphozini lawa sigweme ukuyongena namanzi lawa. Ngiyasithola ngokwaphuza dokotela noma ukungena kuwo nje ukwathinta nje ungena kuwo. Mangiwaphuza ke siyangena? No, hayi asingeni ukuthi nje phela ke sikwazi ukungena mangizowathinta ngengene kuwo amanzi. Sinayo iminyaka ngeke ngizwe ukuthi izifo eziningi igadla kubantu abano40 ngathi niyabazonda abantu abano40 dokotela kwakuthiwa nje isifo ukuthi hayi u40 lesi ke sinayo iminyaka esigadla kuwo. Asikhethile iminyaka asikhethile ibala asikhethile futhi igender ukuthi nje sisibona kakhulu einganeni ngoba yizo lezi ezihamba ziyobhukuda. Mina ngiyafisa ke dokotela nje ukuthi ukubanikeke nje manje lezi impawu abangabona ngazo ngiyazi busuyishila kodwa nje ubakhele nje phezulu ukuthi nakho ukuchama igazi ukuluma komzimba isihlungu ubuhlungu besisu ukhishwa isisu ikona esijwayele ukusheshe sikubone. Ngiyazi ukuthi sila endaweni yase Hopewell ngoba iyona ndawo la kubona lekunqwaba yabantwana ifika izopresenta ngaso lesifo lesi. Umlayezo ke enukhiphayo njengamanje uthini enusa kuba emphakathini wase Hopewell? Umyalezo esukhiphayo ukuthi mase musola ukuthi unaso noma unazo impawu sondela emtholampilo oseduzane uzothola amaphilisi
ukuthi Okay. ukubulala lesibungu Okay. lesi esikhona emzimbeni Okay. kuba nje amaphilisi akalelwe wena ukuthi umngani wakho naye unaso asichathazele nani asherish hayi nangu usengcono nika mina yebo bangabe cha sawaqeda. uwaphuza nje kanye asuke ekalelwe wena ngoba akalwa ngesisindo sakho. Cha dokotela ngiyazi ukuthi ke njengamanje nisesikhathini la niphumile niyangena imizi nemizi nenza zonke inhlelo iziphi inhlelo eninazo mhlawumbe njengamanje enibhekene nazo ukulwa ke nalelu ubhedlu enibhekene nalo la endaweni yase Hopewell yalesifo. So se identifyiwe ikole lezi zi-affected Okay. uphumile isibedlela iRichmond Okay. saqala iprogram ukuthi asidistribute ke lamaphilisi lawa dengwasho kuyingane Okay. ukuze sokwazi ukuthi ke siqhubeke singabhebhetheki ke lesifo nane health education futhi Okay. ebalekile so kuqaliwe ke Shuthi isibedlela. niqalile nabafundisi ukuthi ke kuzomela benze kanjani ukuze lesifo Moving sikwazi forward. ukusikhalima. But maniboka ngoba phela isifo esingasajwayelekile lesi ngoba ngisho mina sikhula sasisikhulu kakhulu kodwa manje uzwa nje kuthiwa only Hopewell na last year kwaba Only yiyona Hopewell. kuphela yini lena yeHopewell nesiphenene ithini into manje niyayilandelela kahle eduze. Angeke ngikwazi ukuphendula lokho kwamanje 100% because kusabhekwa kubhekwa imfula kubheka ama reservoir akhona ukuthi kwenzakalani amanzi athathwe hambe yohlolwa so asikakabi 100% ukuthi exactly kwenzakalani. Cha umlayizi wakho ugcina dokotela. Ingane zivikele mawunezimpawu sicela usondele kumtholampilo uzokwazi ukuthola ukusizakala. Absolutely. Cha sibonge kakhulu ke dokotela ngesikhathi sakho mageba lo. Kodwa ulishongo leli walinikwa ugogo wakhe lethi uza amazulu. Uza amazulu zolo. Cha siyabonga kakhulu ke dokotela. Sizodlula ke ngelide ijubane siye lapha ya odabeni ke olithinta ukuthi ke siyathi inyanga yabantu abasha. Asisho ke abantu abashileyo. Sisho ukuthi abantu abasebancane, iyouth, abantu abasha. Sake sathi sixoxa phela kwenye ndawo hawu senikhuluma nje niyaqeda ngabantu abasha kodwa nisasiniki thina ithuba thina esishileyo ithuba lokukhuluma kanti cha sikhuluma ngabasha iyouth. Dadewethu awusitshela ukuthi ubani wakabani wenzani la eminyangweni. Ngicela ukubingelela umphathi wohlelo bingelela abalaleli nababukeli besemakhaya lo phambi kwenu uZama kaZungu usister osebenza endaleni clinic osebenza eklinikhi yabantu abasha o-champion wakhona. Awusichaze ngalo adolescent youth friendly services. Khululwa ngani lapha nemaklinikhi senzani lapha? Okokuqala nje ngisazochaza igama u-adolescent youth friendly sibala i-adolescents and the youth okusho ukuthi siqala from the ages of 12 to 24 yibona abantu abangaphansi kwalolo hlala adolescents and youth. Absolutely. 12 to 24. Ewu kaze nazondani thina ofundi mani kuma izifo nje iqala kufuthi mani enza bese nithi hayi 24 kuyamiwa lapha kodwa ngiyathemba nalo nathi ikhosomba lethu laba no 40 bani lapha 50 bani. Definitely because the Department of Health ikwazi ukunakekela bonke abantu ngoba bonke abantu bayawudinga umnyango wezempilo. Absolutely. Abantu ka abasha bazuzani futhi kanjani kulezi inhlelo noma awukusiphe ukuthi iziphi inhlelo eninazo lapho ubusasithethe uyini lo adolescent iziphi inhlelo eninazo lapha ya lapha eklinikhi yabantu abasha ilapha abantu abasha banakekelwa khona ngazo zonke idingo zabo zempilo. Okay. Idingo zabo zempilo ayithinti phela izifo zomzimba. Yes. Angithi izifo zihlukene kawu2 khona ezisikhashana. Oh yes. Othola namhlanje ngiyakhwehlela ngiyolashwa lo mkhuhlane. Bese kuba khona izifo lezo idlela amaphilisi everyday sibiza ukuthi chronic. Okay. Bese kuzoba khona ke ezinye izifo esibiza ngo mental health eqhamuke eceleni kuphinde futhi kuzoba khona okunye sikubiza ukuthi sexual health. Okay. Nakho konke lokho ke siyakunakekela ke kubantu abasha. Iklinikhi yethu yabantu abasha ayigcini kuphela ngokubheka izifo. Okay. Siphinde sibheke nezinye izinto lapha yana ngisazoqhubeka nje sikhona nobulili esibunakekela ngithi ubulili bethu sekubuthathu manje. Kanjani manje? Angithi khona besilisa. Yebo. Kukhona besifazane. Yebo. Bese siba no LGBTQI+. Hayi phela kokuthathu kuningi LGBT kusho ukuthi kugudla kodeti bani. So laba abantu sibagroupa as ubulili besithathu bona. Yes. So bonke laba bantu siyabasiza eklinikhi yethu abantu abasha. Sibanakekela idingo zabo ngoba banezidingo ezingafani. Absolutely. Yes. Hey
uyazi uyangichaza ke mawusuthi ke anibashiyi ngaphandle Yes, yes. anibashiyi ngaphandle enenenenza wonke umuntu Wonke ukuthi umuntu, athothi yebo. asizakala mhlambe ke iziphi inkinga enenibone befika nazo kakhulu abantwana mabefika kunina Abantwana mebefika baneyinkinga abantwana ziningi nje engabala kuzona I pregnancy at an early age. hayibo That is ilontuzana iproblem yokuqala. Eyesibili iproblem esibona gender based violence kubantu abasha. Okunye sikubonayo drug abuse. Abantu abasha bagxile kakhulu ezidakamizweni. Lokho okwabanye ogcina sebetholakala sebeba no mental health abainjuswe ama drugs. So izona zonke ke inkinga lezi engayibalula esibhekana nazo kakhulu. nikhulumisa nithini manisuke ninabo abantu abasha lapho Abantu abasha iclinic yabo injenge safe space kubona. Indawo labazizwa bephephile khona futhi indawo ekufanele ibe nothando kubona bazizwe benomuntu abangamethemba because abantu abasha esikhathini samanje banama challenges amaningi. So uma ngabe befika kuthina okwethu ukuthi thina siyabafundisa ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi umuntu omusha akhule beumuntu omusha okhula ephephile ezifweni zocansi ezibalama STIs neHIV nepregnancy. So umsebenzi wethu njoba nje siphusha lento yokuthi by 2030 we want to have that free generation engena HIV. So abantu abasha siyabagqugquzela kakhulu ingakho size sigqugquzele ngisho ezikoleni. Uyabona nje mphathi ohlelo into esiyenzayo asisebenzi sodwa njengo AYFS siphinde sisebenze sinento esibiza ngokuthi icluster model. Okay. Icluster model lethu ilapho sisebenzisana khona nomphakathi sisebenzisane no school health ezikoleni bese kuzoba unumber 3 iclinic. So sonke siyahlangana we collaborate ukuthi umuntu omusha athe lapha emphakathini kodwa befundiseka ngeingozi ezikhona. Athe lapha esikoleni abefundiseka kanjalo mayiseza naseclinic nakhona siyafundisa futhi. Imuphi umlayezo nenudlulisele kubazali ke manje bazali izingane zenu ziyafika kuthina zithi nazi ingqinamba ziyasaba ukuthi yiphi umlayezo enudlulisayo Engifuna nje ukusho kakhulu kubazali bazali abantwana benu abasesibona benu nodwa. Abantwana benu sebehabethu nathi ngoba umntwana useyayiyele eclinic afika athola usizo abika inkinga yakhe. Sometimes inkinga umntwana asuke ebhekene nayo uyasaba kwesisikhathi wena mphathi ohlelo ukutshela umzali kodwa mayefika lapha eclinic efica usister Zungu afika umntwana akhululeke ngoba usebona umuntu angamethemba. Kwesisikhathi umntwana kuyenzeka khathi mayiceba into mhlawumbe athi makumalume ungithinta ngendlela ethile uthola ukuthi umzali akayamkeli le eshiwo umntwana kodwa umntwana mayesefika eclinic eseyibika uyazi ukuthi unesi uzoyithathela phezulu. So engifuna ukusho nje kubazali bazali siyadingana asibambisaneni. It takes a village ukukhulisa umntwana. Umntwana akakhulisa umndeni wakhe kuphela nathi as part of the community siyabakhulisa abantwana benu ningekho eduze kwabo. Ngiyazi ukuthi phela lento akukho la sitrainwa khona sabazali iningi lethu ngike ngathola isimanga ngikwenye indawo ngathola ukuthi umntwana uthole ingane ena 14 wathi ena 29 nayo ingane besinengane le abeyitholile so usewugogo nje bena 29 uthe na 35 bewukhokho so ke isikhona lento ukuthi ke akukho la sitrainwa khona ukukhuluma nezingane iapproach ngokukhuluma nocansi awuthiphise nje umzalo osekhaya kungaba ubaba ngaba umama uthi cha mawufuna ukukhuluma nezingane ngento zocansi umngene kanje absolutely. Uyabona nje engizokusho nje thina indlela esenza ngayo njengomnyango wezempilo. Umntwana oqala ameze enginesi akalindele umuntu ozomjaja. Okokuqala iphuzu asuke liveza umntwana lokungajabuli. Kufanele ukuthi umzali abe umzali onendlebe yokulalela iphuzu lomntwana. Angathi umntwana mangabe kubikela into umzali uyivale into asuke ekutshela yona ufuna ungayilaleli. Mzali zinikeze isikhathi nomntwana umlalele umntwana wakho ukuthi uthini kuwena ngoba hleze lokho umntwana afuna ukusho kuwena kuyinto ebaluleke kakhulu kuyena. So bazali ngiyanincenxa emakhaya ukuthi hlalani ninike isikhathi nabantwana ngiyazi ukuthi sibhizi siyasebenza shona le nale isikhathi esiningi nabantwana sibi naso kodwa ibalekile lento ebizwa ngokuthi wena mphathi ohlelo i-quality time nomndeni isikhathi esimnandi la umndeni ohlala khona futhi umzali akenze show ukuthi
uyakhuluma nomntwana amkhulise ngoba phela manje angithi akusekho umuntu abantwana abakhulisayo bayikhulisa bona mphathi ohlelo Absolutely. sebeyikhulisa bona bakhuliswe nawo ntanga yabo ingakho abanye bengena ema-drugsini cause akekho umzali omtshela ukuthi ungangena edakamizweni Absolutely. akekho umzali omtshela ukuthi ungaphuza utshwala kanti umzali mayenika isikhathi esanele nomntwana konke ugcina umntwana esekulalela khona umntwana njengamanje njengoba dusho omunye usengenile emshikashikeni yocansi kodwa uyasaba akekho umuntu afuna ukukhuluma naye uzozenza amaphutha ebengakwazi uthini umlayezo wakhe ongawubhekisa kuyena njengamanje into engifuna ukuyisho nje kubantu abasha ukuthi abantu abasha sikhona singamanesi emaklinikhi sinilindele wozani usizo lukhona Absolutely. uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni Awuzwani. sidinga uzile kithi ngoba sinakho konke lapha ngezwe kufanele nibe nezipika lapha nama TV dance nenza yonke into ingakho phela kuthiwa it's a youth friendly ah thing because lapha yana yonke into it's about the youth Yes. uma umuntu omusha ke awugongobali Yeah. uba umuntu okhululekile ujabule nawe ngiyabona kumnandi nje umuntu lapha. ohlelekile nje oseyintweni Yes kunjalo usayijukuja Awuzwake. so ngifuna ukuthi ke kubantu abasha ozani ningakusabi ukucheck iHIV okay iHIV siyayichecka ngoba uzozazi kanjani ungacheckanga woza umuntu omusha uzocheck iHIV yakho uzazi status sakho Absolutely. sithi zazi Awuzwake. ngoba ngale khathi uhlele ekhaya ungazicheckile mhlambe sekuningi umonakalo ungazi lutho Absolutely. zazi umuntu omusha siyayisebenzisa icondom bantu abasha Yebo. siya check iHIV uma ngabe sesikucheckile iHIV sinento eseyibiza ngokuthi uPrep Okay. uPrep nguthanda kakhulu wena mphathi ohlelo ngoba uma ngabe usuqalile uyakhona ukukuvikela kwi-HIV Absolutely. sizwile ke obekade khona isikhulumo sokuqala ukhulume kamnandi kakhulu wathi sekukhona nanomjovo Yeah. uyabona ke manje ukuthi izinto zethu ziyaqala ziyahlangana Absolutely. sinamaphilisi kaPrep nomjovo usuzoqala bantu abasha wozani sifuna igeneration engenayo iHIV by 2030 kodwa lokho ngeke kuze kwenzeke ngaphandle komuntu omusha umuntu omusha siyakudinga abafuna ifamily planning asifuni izingane ezingahlelelwanga wozani bantu abasha nizoqala ama family plan Absolutely. nizivikele ni check ipregnancy ukuze sibone phela ukuthi le generation esiyakhayo ikulangazelele ngempela yini ukwakha ikusasa elihle ngoba Absolutely. ikusasa alizakhi lona lidinga umuntu omusha ukuthi alakhe Hey, wayicacisa kamnandi ngiyathemba ke abantu bazoyijabulela inyanga yabo abantu abasha njengoba kuyinyanga yabantu abasha uJune bagroove bayibheke bajabule bayibheka abanye babhala ama exams abanye bayaqeda ama exams sekuzoyiwe ekhaya hey kuyophusha uphuthu lapha nake nerayisi uyaphela ukudla kuvalwe izikole kodwa ke siyathemba ukuthi ke abantu abasha bazoyiphatha kahle siyabonga kakhulu dokotela ngizokufaka under the bus la ngoba ngiyazi ukuthi ke ubungekho ohlelweni lokuprepare ukuthi uzokhuluma ngalento kuyashiwo futhi kuthiwa uyayilontsha namhlanje ungqongqosho omkhulu no president le eMpumalanga province kodwa naba bebuza abalaleli thina kuphephile ukuthi isetshenziswe umuntu okhulelwe uma ungekho comfortable ukuphendula ungayiyeka kodwa ngiyazi wena wawuphasa kakhulu ushayo 95 98 95 wabla mangathiwa wawuphasa ngo60 labo 40 kusho ukuthi baselephi so dokotela ucosha ngendlela so uthi ke omunye ke inawo nama side effects ebese omunye okhulelwe kuphephile nithayisebenzisa Okay, okhulelwe yebo engayisebenzisa. Okay. It's safe just like iPrep. Okay. Bayawuphuza nje normal Prep futhi siyawugqugquzela futhi. Okay. Siyawugqugquzela kakhulu. And then ama side effects so ama side alikho iphilisi engenawo ama side effects because imizimba yabantu ayifani. So ama side effects nje amaningi awesisu uthola ukuthi ukuluma kwesisu ukhishwe isisu mhlawumbe uqubuka emzimbeni but then also just like ama ARV ajwayelekile we monitor kusebenza kwezinso nokusebenza kwesibindi. Yes. Ay ngiyajabule ukuthi ke niyasiqhuquzela ngalezi zinto ezinjalo ngoba kubalekile ngiyezwe nithi abaphuze namanzi kakhulu kakhulukazi labo basebenzisa lo owamaphilisi. Yebo. Hayi ke ngibonga kakhulu dokotela. Sesizongena ke manje ngaphansi kwesigaba lesesithinta i-food safety ne-World Food Safety Day ngomhla ka7 June kodwa sikusho lokhu siyazi ukuthi ke kuthe nje kwaqondana ukuthi ke kulezi insuku
sibona ema-clinic ethu ama-CHC, sibonile lapha eDumbe, sibonile nalapha endaweni yaseNquthu, sabona nalapha endaweni yaseJozini, izikole eziningi abantwana bayafika bayathululeka ema-clinic ethu behlaselwa i-food poisoning lesi okhomba ukuthi ke bahlale badla ukudla okungazi ukuthi ke kuwukudla okukhomba ukuthi ke kungenzeka kugcina kubagulise kwasha kacima kuyinhlobo eziningi ke zezinto abapresente ngazo. Ngiyazi nje ukuthi ke kwaye namhlanje lapha eJozini ikhona isikole lesekuthiwa kwashukela sibonile abantwana abaningi bengapheka 300 befika eCHC yethu lapho eThobothini befika nje bepresenta ngaso isifo lesi sokuthi balunywa iziso akwazeki ke kahle ukuthi ke isukaphi indaba. Nakhona lapha eNquthu sibonile inhlaba mkhosi primary school kwafika abantwana abangapheka 60 befika lapha eclinic nabo ngazi ukuthi ke ba abantu abahlabekile. eDumbe ke nakhona sizoqala simdonse nodokotela wakhona lapha eDumbe ukuze ke bethu kusondezela kancane ke bona baboneni ngoba ibona bokuqala esibabone bevela lapha ku social media. Siyazi ke abantu bakithi baba excited mabebona uyazi la eSouth Africa abantu sekuthi magingqika imoto bathatha amafoni bashuthe kunokusiza umuntu osike egula. Siyacela ukuthi thina ezikhungweni zethu wonke umuntu osuke eyakhona uyayidinga iprivacy yakhe. Uyabona nje khona umuntu osuke engafisi ongaceli ukwaziwa ukuthi uyagula. Wena usuyafika lapha ngale kwemvume yalowo muntu loyo usiyamshutha. Siyathi abanye abantu benza imali nge-social media ibagayela imali social media kodwa ukushutha ezikhungweni zethu siyacela abantu bakithi ukuthi ke abahloniphe ilungelo lomunye umuntu osuke egula. Akusiyo wonke umuntu ofuna ukuba celebrity. Khona umuntu othi mayegula lapha angafisi nje ukuthi ke kwaziwe ukuthi yena ula eclinic usumcebile ubethola ivisa yena ephumile ukuthi uya kuphi kanti befuna ukuyiyela eclinic wena usuyamceba manje uyamshutha uyamveza kodwa ngale nje nako kwalokho ikhona into yokuthi thina ezibhedlela sinesigaba esisibhekele ukuthi sifune simprotect umuntu osuke sengaphakathi esibhedlela yingakho singaqhuquzeli kakhulu ukushuthwa. Ngizogijima ngelidijubane ngelapha eDumbe CHC nakuyila esibone khona bebabokuqala ukuhlaselwa ilento yokuthi abantwana befike ebekhala ngokuphathwa izisu. Ngibingelele dokotela uNdlovu. Ngiyabingelela kakhulu Mr. Cha sithathele lithuba siyazi ukuthi nibe abokuqala esibone ngevideo sekuthiwa kufike izingane ebeyikade ihlasele isisu. Ungakusibeke esithombeni kwenzakaleni abanye bese besho ukuthi zilele khona izingane bakubika ngeindlela ezihlukahlukene ngoba phela ebuqinisekiso abukho kodwa ungakusibeke nje esithombeni kwenzakaleni kahle lapha eDumbe CHC. Ngiyabonga kakhulu Mr. ngibingelele ubalaleli abakhona abalalele lo hlelo. Ngaqinisekisa ukuthi eDumbe CHC ngomhla ka2 okuwuLwesibili kuJuni 2026 sibabonile abafundi abekade beqhamuka esikoleni eKanyandala Secondary School abekade bekhala ngokuthi badle ama-snacks abese bayagula. Abafundi laba bafikile kithi bafike nje bekhala ngesisu kakhulu bethi kubuhlungu nama-cramps kodwa ke uNkulunkulu emuhleke masibabona abantwana laba akekho bekade sesimweni esibi kakhulu sikwazile ukubabona sabacheka saqinisekisa futhi ukuthi ba-right akekho ngisho noyedwa ke ogcine e-admithwa noma e-referral kwendawo kubo bonke abantwana laba esababona abawu-17 sakwazi ukuthi ke bonke sibastabilize siba-discharge. Manje manithi niyalandelela mhlambe ngabe yini le enkulu kangaka yini le esiyenza abantwana begcine belokhu befika lapha eclinic? Ngokuthola kwethu abantwana kade befika babika ukuthi babedla ama-snacks ayedayiswa omunye umfundi ababefunda naye eklasini naye umfundi lo wayekade edayisa-ke wayekhona kubo laba bantwana abekade bephethwe izisu. Mhlawumbe ke umlayezo eniudlulisela emphakathini njengamanje ungothini ngoba ngiyazi phela ukuthi ke njengoba nibona uthe khona iprimary yafika kwafika nenye high school futhi manje kubona ngathi ninalo uhlelo lokuya emphakathini kwenzakalani njengamanje? Siyabona ukuthi into ekhona emphakathini esingayicela ukuthi
abazali kakhulukazi abaqinisekise ekubhekeni ukuthi abantwana babo badla ini, babacele abantwana ukuthi abayeke ukudla lokho okungenayo impilo. Lokudla bese sikubize ngisemaphisa ngokuthi ijanki. Ijanki-ke isuke ibala zonke into efana nama-chips lapha, izinto ezinoshukela omningi. Nawo lama-chips nje labantwana abakhala ngokuthi abagulisile. Emthethweni vele ama-chips uma uwadla anakho ukuthi angabi nomthelela omuhle ngokwezempilo, ngoba uthola ukuthi abantwana nama-fat amakhulu, abe noshukela amakhulu, aphinde futhi akwazi ukuthi athinte umqondo ungasebenzi nakahle emntwaneni. So siyacela nje abazali ukuthi abadiscourage kakhulu ukuthi iy'ngane aziyeke izinto lesibiza ukuthi ba-encourage ukuthi abantwana baphuze amanzi, ba-encourage abantwana ukuthi badle ama-fruit. Futhi bengakuhle abazali uma bethumela iy'ngane ey'koleni noma ema-creche babahambise nokudla okusuke kwenziwe kuhloliwe ekhaya, bazenzela bona mhlawumbe umphako kunokuthi bahambe bayothenga ukudla lokho sesingakwazi ukuthi kulungiswe kanjani. Cha, sibonge kakhulu Dokotela nje ukusibeka esithombeni. Kodwa-ke ungathi-ke njengoba abantu ungathi bathukile njengamanje, ungathini kubantu basedumbe bethuke noma amaphaphu phansi? Hayi, abantu basedumbe singasho nje ukuthi amaphaphu phansi. Abantwana bonke abafikile njengoba sengike ngasho sibabonile, akekho befike nempawu ezimbi kakhulu. Futhi kubo bonke noma sibahlola sathola ukuthi abekho abathintekile kakhulu. Bonke sikwazile abantwana sibabuyisele emakhaya. Lokuhle-ke nalaba njengamanje nje abekho abanye mhlawumbe singathi bayaqhubeka bayangena abadle wona ama-snacks noma ijanki le abayithengela yona. So singathi nje umphakathi awehlise amaphaphu, ubheke nje kuphela ukuthi abantwana badla ngendlela okuyiyo, futhi babaqinisekise bakhuthaze abantwana uma begula ukuthi-ke nayi sizonisa esibhedlela noma ekliniki bayonhlola, ngoba kuba nzima kakhulu bese fika lapho umzali uthola ukuthi ngisho noma umntwana bengaguli kakhulu kodwa ngoba kunalento ethi abantu badla ama-chips bese bayagula, uthola iy'ngane-ke sezingasenalo ithemba kanjani nabazali. So sizothi nje amaphaphu phansi, uma kukhona umuntu obona iy'mpawu ezingekho kahle akasondele emtholampilo sizokwazi ukumhlola. Absolutely. Cha, sibonga kakhulu Dokotela ngesikhathi sakho. Sizosuka ngejubane eside-ke siye kwi-specialist sethu-ke la okuyisona ngempela-ke esazi kabanzana ngokudla, thina sazi kangako. Nakho kuthiwa kune-food poisoning day eyazi yakhethe emhlabeni, ngoba lento ya-food poisoning kusho ukuthi into ekhona. Kahle kahle sikhuluma ngani uma sikhuluma nge-food poisoning? Ngibingelele emphathi ohlele, ngibingelele Dokotela, ngibingelele nakubalaleli. Absolutely. Usalisizisho nokuthi ubani ngiyihlathe ngisakusho nokuthi ubani. Igama lami nguThokozani wakaHadebe. Ngisebenza eminyangweni wezempilo, Deputy Director ka-Environmental Health. Okay. Yes. Masichaza nje nge-World Food Safety Day, usuku la olukhethiwe enyakeni la khona umhlaba wonke ubhekelela ukudla okuphephile, ngoba ukudla okugulisayo nokudla okwenza abantu baye izinga lakho liphezulu kakhulu. Uthe nje uma uqala mhlambe ukutshela nje ukuthi kulenyanga nje basiqalile nje kuJune, sikumhla ka5 kuJune manje, 5 days siqalile uJune, kodwa sinama outbreaks awu11. Yawo cishe kuwona wonke ama districts ethu are affected. Ngiza nje la endleleni kungena ireport esho ukuthi sekukhona futhi esinye isigameko esenzakelele. Mama silandelela izinto eziqhamuka kuphi lezi manilandela izinkintsho zazo? Ngo February kuya ku March, yes, sibe umnyango wezempilo sisebenzisana nomasipala nomnyango omkhulu wezempilo unational, saqala icampaign where sithe wonke abahloli bezempilo abaye kuzo zonke lezi ndawo, ama-spaza shops nendawo esesingathi zi high risk zinomgosi, bake bathathe ama-samples akho lokudla, kuthathe kuyiswe ePitoli elaboratory siyobheka ukuthi kanti yini kangaka, yini kangaka. Namanje ngisadidekile ngoba ama results abuyile cishe idistrict eyodwa ebuye
nama results abe positive for into engekho right but kona wonke lamanye abuye lona bekubuya ku right kubuye ku right ngoba ngizwile ukuthi ke nisebenzisana duze futhi nakulezi indawo lezi engiyibalayo nje enquthu bashilo bathi nifikile nina i-team yenu yathatha ama samples nawathumela eThekwini laboratory bayasho naseDumbe ukuthi same story naseJozini kuthiwa same story lapha yakwashukela nasemngqwashu ema primary lawa nikwazile ukuthatha ama sample akhona kodwa ke siyathemba azobuya nayo imphumela mhlambe masuke sibhekene nalesikhathi ke yini neniqhuquzele emphakathini njengabantu be-environment isiqubulo sethu sakulonyaka sithi from burden to solutions ekusho ukuthi from enkingeni to esixazululekeni sizama ukuthi sisebenzise ukuthi sonke sisebenzisane sonke nodokotela bethu sonke sibambisane ekubhekeleleni ukuthi sikwazi ukuthola imbangela iyo ebangela ukuthi yini ebangela lokudla okulona singayeki futhi lapho okunye ukudla sakubona ukuthi kuyakungene kuma port of entries ethu sizama ukuthi siphinde sibambisane nozakwethu abakhona kule kuma port of entries ukuthi basibhekelele ukuthi lokudla okungena la ezweni lethu ku right yini kuphephile yini kuyayimitha yini yonke imangela nemigumo ebekwe uhulumeni wethu la eSouth Africa mhlawumbe ukulekelelo sekhaya njengamanje baziningi izinto kunalokuphithiphithi obenzakalayo ubona ngani umuntu ukuthi ukudla kusesigabeni esokuba ukudla okuright ngibona ngani cha lokhu kuphephile lokhu kungenzeka ukuthi akuphephile yini nithi kubonakala ngayo asiqale nje ukuthi ukuthenga kukhona okay ukuthenge kukhona ukudla kwakho nayi isigubhu samanzi lesi uyasibona sinembhalo yonke kulembhalo yonke sibhaliwe ukuthi sinani ngaphakathi lokho kubhaliwe hayi ngoba kusuke ukuhlobisa kunemthetho ekhona la eSouth Africa egadwe iDepartment of Health umnyango wezempilo ukuthi konke okusuke kwenziwe uma usuka nje wena umphathi ohlelo uthi manje sengifuna ukuthi ngenze ngizodayisa inyama ngizodayisa inyama uyaqale ucele imvumo uma bafike bazobheka babheka ukuthi nalo nyama yakho yini uyidayisa endaweni kanjani yonke leyo nto leyo so ukubuyela la ukudla okuright uyakwazi ngingabali iproduct ethize uma uyazi ukuthi ulemonite ophuzayo ubukade umnyama uma usuqala uba grey na ufanele ukusolise lokho uma usubona ukuthi lembhalo awusabhaliwe ngendlela elona fanele uqale ukusolise lokho ukuthi ngathi akusekho khamba kahle Ay mhlambe ngoba ngiyazi isikhathi asisekho ngakuthina imuphi umyalezo ongasisho kulesi sigaba samanje ukuthi na siyabona uphithiphithi abantu isikhona lento ukuthi ukudla ngathi kukhona nakho ukuthatha ukudla okungekho right iyiphi ke into ongasiyalela nje yona abantu bakwaZulu Natal nansi umyalezo esifisa ukudlulisa I think udokotela uyihlaba esikhonkosini njengoba kade ekhuluma nje absolutely I think iqala kuthina sabazali ngoba kulama cases amaningi siyabona ukuthi affecta izingane absolutely kakhulu then abantu abadala mhlambe ngithi nje ukuthi kancane nanenye into esiphinde sibhekene nayo ngingalo asingayidli inkomo ezifele esinye izinto esiphinde sayithola le noma ngabe inkukhu futhi mangabe kuyifele nje siyazi ukuthi awazi ukuthi ibulawe yini thina sibona ukuthi hayi ngoba singa waste bese babethi phela mase uyibilisile hawu kufe konke kuyibulela kanti cha ngenze kuyibidla upoison bikade udla upoison othize kunanesifo samatele asazi ukuthi ibulawe yini inkomo kodwa ubuyela embuzweni wakho ke mphathi ohlelo absolutely abazali siyacela ukuthi izingane siyazi ukuthi siyayithanda izingane zethu o dinosaur ukuthi ungamniki phela imali usuthi akayothenga la ayothenga noma ngaye kuphi njoba sisenale outbreak esinayo akezama ukubagada izingane emakhaya ukuthi zithenga kukhona absolutely ngoba ukudla okukhomona esikutholile
ama-chips Okay. La ama-snacks, tapunwayo futhi. la Akukhona la tapunwayo. fuwathenga emakhule ubhasikithi bese uyakhaka phakathi balisebenzisa igama elimbi nje lapha eDumbe bawabiza ngegama esingalithanda lapha siwumphakathi kodwa ke bathi uyawakaphuna ke lokhu wafaka wakaphuna. Ake ngesikhathi ngikha njalo ngikaphuna. Yebo. Ungenze ukuthi nami izandla ngiwashaya. Ungenze ukuthi kuyadlula ke njalo injalo. Nanokuthi kuzona lezi ndawo uma ngabe isimo sokuhlanzeka singekho right yini enziwa umphathi wesitolo uyafuna ukubulala amagundwane. Siyebonile ukuthi amanye ama cases amaningi upoison wamagundwane. Okay. Osuke usetshenzisiwe bese athi meqeda kuyofaka lo poison angabe sewasha izandla ahamba ayokala lama-chips. Asekala lama-chips lawo. Kanti kade bulala amagundwane bulala amaphela. Yebo. Eyinkosi yami. Mhlawumbe ke yona leyo kwashwa kwezandla kubaleke ngani lento ehygiene mawuphethe ukudla nokwashwa kwezandla. Kade sikwenye bukhona nawe kule nkofa kade sikuyo kuthiwa nje amadoda awayiwashi izandla. Ngize kahle kathi ayi kodwa lapha ngithi ngiyabukisisa kuyakhohleka. Ukuthi phela manje ngiyayibuza mawusuke ubambe vele isikhumba sakho yini sekufuneka uwashe izandla bathi asiwashe izandla. Kubaleke kakhulu ukwasha izandla maningi amagciwane esiwathola kwisikhumba sethu. Absolutely. Ezinye zamalone watholayo ngokuthi ube sendaweni yangasese noma kungesikona kuwena ukhumbula ubekade khona umunye umuntu okade khona before wena. Absolutely. Ongene endlini wenza umsebenzi la wenzile waphinde wabamba umpompi wabamba yonke into wajike waphuma nezandla ezingalo nawe uyafika awusayiwashi izandla ufika uyabamba and then bese sithola into ekuthiwa E. coli. E. coli. Hey bafethu nalento E. coli kuba sifunda ngaba siyazi yonke lento ngabe nje but ke ngicela unginikele umlayezo kubantu bakwaZulu Natal njengoba sathi ku celebrate yona lento ye food poisoning kunzima ukuyichaza into ye food poisoning kodwa ke ngiyathemba uzamile nawe ukuyigoqa ngendlela ukuthi umsondezele umuntu ekhaya awumbekeke nje esithombeni ukuthi njengoba sisibuke silibungaza lolu suku yini inhloso yethu siwumnyango wezempilo. Siwumnyango wezempilo inhloso yethu nesifiso sethu kakhulu ukuthi abantu badle ukudla okuphephile. Absolutely. Yilokho nje. Siyazi ukuthi kakhulu iyayi affect abantu bakithi abantu layo. Siyacela ukuthi kunezinto eziwu5 ofanele kuyilandela. Okay. Okokuqala indawo ehlanzekile. Okay. Okwesibili ukuthi ukudla osekuphekiwe ungakuhlanganisi nokudla okusehlaza. Yebo. Amanzi owasebenzisayo ukuthi wakhe kukhona. Yes. Njoba nje lapha kuhlasele nje isifo sesichenene nakhona yiyo nje into ethinta amanzi futhi. Yes, amanzi ukuthi indlela okupheke ngayo ukudla. Okay. Ukupheke kanjani? Indlela uma sokuphekile ukubeke kanjani? Ungathi uma uzoba nevakashi uyakupheka ukudla ngakusasa uyakuthatha uyakubeka la khona amazinga okushisa ezohluka ngoba kuzokwenza ukuthi lamagciwane akwazi ukuthi akhule. Ukufica sekungathi kuyabila lapha kodwa phela ngoba kukho kunye singene sithele Nkosi yami kanti sesidla amagciwane ngiyithandile lo shoti asikade nezilwane lezi ezishifelayo ukuthi asimusi phela nje inkomo yonke Nkosi yami ngcono niyibulale manje bonke siqala ukukhohlela nibese niyibulala ngokusheshsha ungabe uthi ifela ibulawe yini uyangivumela dokotela cha bakwethu ke ngiyathemba ukuthi uyigoqe kahle Nkosi yami umlayezo nje kubazali nabafundi esibona belokhu befikile ekhungweni zethu ungathini umlayezo. Ngiyacela ukuthi mangabe othisha omkhulu nabazali nabo bebona kukhona abakubona abaphuthume emtholampilo oseduzane bangahlali nomntwana balinde bathi hayi sizoloku simphuzise isorol sizoloku simlolo abaphuthume eminyangweni wezempilo oseduzane khona aba-nurse nodokotela bezobona ukuthi yini egulisa umntwana angaze limlethe umntwana esebanjwe ngebhara esefakwe ngebhara eseyintengentenge sekulate. Siyacela nje kakhulu. Cha mina ngithathele ithuba ngibonge bonke abalali lohlelo bese siyayikhuza ke inhlese yabantu abafika ekhungweni zethu bethathe ama video akekho umuntu ovumelekile bakwethu ukushutha esikhungweni sezempilo sicela ukuthi abantu abafika ekhungweni zezempilo sibanike iprivacy yabo
akusho ukuthi phela ngoba wena ubone ngathi istory sodayisa la kumabona kude wakho noma ku social media yakho sekusho ukuthi sekumele ungatholi ngisho imvume kulomuntu osumshutha useyibona nje useyi celebrity uyakhonjwa kuthiwa wena unesifo esikuthi wena unesifo esikuthi ayivumelekile leyo nto usuke usuliphulile ilungelo lomuntu ikakhulukazi into ebhlungu labantu abakwenzayo ngeke ayibhekise ngakuyena mhla egula asikhombisa ukuthi naye nazi izifo ezingiphethe na ufuna ukukhombisa ezabanye izifo siyayikhuza ke leyo nto mawusukubona nje ukuthi na ubone ngathi kunento ebhebhethekayo ibikeni phela kubo abezempilo ibona abatrainiwe wena futhi kwesisikhathi uthuswa ukuthi abantu bawu10 kanti thina sibona 1000 ngosuku lwabantu abasuke begula manje musa ke ukufuna ukuthi wena ngoba nakho ukukuthusa ukubona nathi bese ufuna ukushutha abantu siza kunokuthi ushuthe mina ngiyangikhuze ngisho emgaqweni abantu imoto iginqikile abasalekeleli bayashutha abasalekeleli ukuthi ke kube nokusizakala komuntu so nathi ke ikhungweni zethu siyayikhuza siyacelela abantu bakubenika abantu iprivacy ngesigameko mawukuthi uyazizwa uyahlabeka emva kokudla into ethile oyidlile siyacela abantu bephuthume emaclinic ethu sinalo usizo so far sesibone abantu ngingasho ukuthi bangaphezulu kuka 400 mangibala nje eDumbe nasenquthu kanye nasejozini ezinye ke ama reports esangena kulezi ibalo lezi ezisangenile bonke sikwazile ukuba manager akekho ophumile esandleni kangangoba akekho ngisho lalisiwe sikwazile ukuba manager bakwazi ukubuyela emakhaya ngoba izisu lezi bashilo ukuthi kusasa aba environmental affairs njoba ekhona umfowethu la besuka kwa environment wethu health bayayilandelela kodwa indaba ukuthi ngabe isukaphi ukudla sekusiwe ema laboratory kuyacheckwa zonke izinto ekufanele icheckwe amaphaphu abantu bengabe betatazela kakhulu ingane mayigula phuthumisa ingane ekliniki kodwa kungabe sekwenziwa kube yinto nje ethanda ukuba nehaba phakathi kushuthwe kwenziwe zonke izinto ngoba egcineni kuzogcina kune panic kanti panic unnecessary sibonile kwezinye indawo njengokomphumulo nje sebedonsa nama video amadala ngo2019 bafake wona ke kube ngathi ke sekukhona inkinga enkulu asingayenzi into engaka uhealth uzomemezela mawukuthi ke sekuyi emergency noma sekuyinto ke esiphumile esandleni kwamanje ayikaphuma esandleni kodwa abagulayo ungayithathi kancane into mawuthi udle into ethile uze yakugulisa phuthuma uze emtholampilo ngibeka kahle dokotela yes ngibeka kahle mphathi absolutely kulelo hlala sivalile sithi kulungele ke bye